Ngibingelele kuwe mlaleli. Mina ngizocela kuwe laphana ukuthi uma ngabe usamusha leli khasi-ke wenze okulungile laphana ucindezele ibhathini elibomvu ebhale ngobomvu laphana-ke lithi subscribe-ke akubizi imali kumahhala nje ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzothola zonke iy'ndaba ezithrendayo sizokulethela zona kulo leli khasi-ke leli uzoyithola-ke uma ucindezela ibhathini elibomvu laphana-ke elithi-ke subscribe. Indaba engilethele lona namhlanje-ke inkulumo Jacob Zuma laphana umengameli we-MK beyibhekise laphana kubantu ngoRamaphosa-ke mina ngifuna ukuthi weza ngami ngidlalela-ke i-clip lana-ke uyizwele yona sekucela kuwe laphana usicindezele ibhathini elibomvu laphana usubscribe-ke akubizi imali kumahhala ngisho nesenti-ke limnyama-ke leli-ke nayo-ke le clip-ke awuyithokozele. Ake ngibuze nombuzo. Yini le mbangela ukuthi nithule kuthiwa umongameli wezwe kutholakale imali eningi ayitshontshile endlini yakhe? No, ngiyabuza impela. Nithuleleni? Manini. Nithuleleni uma umongameli evuma ekwi-commission ukuthi ngempela isikhundla sakhe sobungameli wasithenga ngemali eshisiwe? Angithi basho, angimzwanga. Nathulelani? Manini, nithulelani uma uMackenzie ethi lo mongameli kodwa umphethe? Nithuleleni? Waze wamshalenga wathi uma ufuna siya enkantolo, akazange aphike. Abanye benu babambalwa lababekhona ePhalamende uTerry Reporter ethi etshelizwe ukuthi lo impimpi wasimpimpi ejele. Ake ngibuze nombuzo.